Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami, zitho it's about iy'ngane zakaMusa Mseleku. But I'm talking about i-YouTube channel yakaMusa Mseleku, which is called uMusa Mseleku, Uthando Nesithembu Musa Mseleku. Balapho seba-posta i-content almost every week, but i-content yabo, it's about labantwana abancane laba from uMawande, I think, ukuyehla, or uLwandle. Hey, from Mawande, I think, ukuyehla. I'm not sure who is older than who kuMawande no-Owami. Owami, Owami wakaMacele, uMawande wakaMangwabe. So I'm not sure ubani omdala, but kubo laba abayi-two abantwana balapha, it's uMawande wakaMangwabe, Owami wakaMacele, umnini ne-last born yaMayeni, no, oh, ney'zukulu zami uSamselo lezi eziyi-two, abantwana bakaSine, if I'm not mistaken. I think yibo labo kuphela. Nomntana kama nomntana kibo Mawande, i-last born yakibo Mawande, angilazi igama lakhe-ke, this cute one lo muhle omncanyana wentombazane, which is i-last born kaMangwabe. So on that YouTube channel, i-content ingabo kuphela nabazali babo-ke. Then the yesterday episode ubokuphostwe umnini bekakhipha ama-siblings wakhe lanko nobhuti wabo uLwandle. So I think uLwandle uye drive abantwana around, and I last season umamakhe waye-complain ukuthi umsebenzi kaLwandle ukunakekela ezinye ingane, but I think it's something ayithandayo, 'cause nalapho bomona ukuthi akanankinga nengane and iy'ngane zi-comfortable around yena. Oh, noSamukelo, uSamukelo naye isizukulu sakaMusa Mseleku, umntana kaSine. So you could see ukuthi uma unto uLwandle akana problem nokuthi ayingane zakubo uhamba nazo ini, no, abantwana bayahlupha and baningi labantwana, but yena bekakhulu, bekabanakekele kahle. Hheyi, umnini guys, hhayi, umnini umphathi wemali. So umnini wuye bekabakhiphile. I remember i-bill engathi ithe 550 something, 555, 'cause uLwandle uthe makamtshela wathi it's 555. Umnini wabhadala, then wathipha u-waiter nge-R100. Oh guys, but on diary bekathe yena bongeke aze amthiphe nge-R100, bakazomthipha ngemali encane. Inkinga bakanganawo u-change, and la bantu laba bayasebenza nale mali amkhokhela yona eyakhe. U-smart abantwana bamayeni, ba-smart-ke guys. There's one thing-ke bengifuna ukukhuluma ngayo. Oh, on lapho mabakhuluma, I don't know batheni, umnini wathi ngizokuthola. UMawande nomnini, I can see relationship yabo i-good. You could see ukuthi bayafilana, bana-same energy and bayathandana. They generally love each other. But-ke Owami guys, Owami akamthandi umnini, angifuni nje ukungasho. Or Owami unenkinga nomnini, uthi umnini u-bossy and umnini ufuna zonke izinto zenzeka ngendlela yakhe and unomona. So I'm not sure ukuthi makathi unomona usho ukuthini. You know abantwana abancane, I'm not sure makathi unomona ufuna ukuthini. Then after the restaurant date yabo, uMayeni bekabafundisa ukubheka. Guys, there's one thing engiyi-notice-ile nge-channel yabo nange Uthando Nesithembu lesibukela ku-TV. So on the channel you could see ukuthi bonke labazali bayabathanda labantwana. Bonke umnini, there's a time bekakaMakhumalo akhuluma noMakhumalo ngesithembu. Manje uma uMayeni makafonela ubani, Mawande, Mawande, no, Mawande, umntana kaMacele wentombazane, the second born, lo bekayenza u-matric, yes, lo i-tomboy. You can see ukuthi efonini makakhuluma naye, woza ntwana, woza mngane, into enyane enjalo, but you could see or feel that these people bayathandana, bafila baphila nje a healthy lifestyle. It's just that ku-TV they push this content yokuthi lento nathi sicabanga ngesithembu basinike yona, of which akusiyiyo kanjalo. You can see ukuthi bayathandana, they love each other and baphila kamnandi, they are happy. Wonke umndeni guys uney'nkinga zawo and yonke umndeni uhlala ucabana, even nabantwana bomuntu nibuye esiswini esiyi-one. If nihlala endlini eyi-one, kufika amalanga khona la nicabana, so kuzoba kanjani la if ni-share umyeni oyi-one? So they baked after lapho. Uma uMayeni bekafundisa ingane lezi ey'ncane ukubheka, umnini was baking ama-biscuit. I think umntana ka isizukulu lesi saka Sne noMawande, they were baking ama-cupcakes, yes, ama-vanilla flavored. Then Owami bekabheka ikhekhe, njengathi it was a birthday cake or sponge cake, I'm not sure. So lapho kwabizwa ubaba uMseleku no baba uMseleku na this girl engimshoyo, umntana kaMacele, ukuthi bazosho ukuthi ubani kahle kahle owinile. Yabona guys, now I see ukuthi why abantwana bakayeni bamayeni manje. UMayeni has i-discipline, indlela bekakhuza ngayo umnini, and on the diary Owami uthe Umama kaMnini uzowinisa uMnini ngoba yingane yakhe. Guys, yabona uma ku-Owami noMnini, they need a very very harsh discipline, because izinto Owami azikhulumayo zizonika i-society emunye umcondo, and izinto azikhulumayo, it seems like uya-understand lo akusuma wami, and akumelanga kube kanjalo life-ini. Akumelanga uma ngabe une-step mother or une-step father, masikukhuza u-feel as if ungenza kanje 'cause angangizali. No, immediately abanale uzoba ne-problem in life, 'cause akazi life emphetheleni. Might umama akhe andlule emhlabeni, kukose aphile nalabo mama nje futhi ngaphandle kokuthi umama akhe andlule emhlabeni. Even now aboma wakhe, angithi amakhosikazi kababakhe and abomama babantwana bakubo. So why abanale ngcondo le ukuthi uMaYeni uzowinisa uMnini 'cause amntanakhe? And uMaYeni ushilo ukuthi yena engathi ikhekhe alithanda yileli lakhe. Umuntu ogcina awinile lapho-ke uMawande, guys, no ngizothini, nomntana ethi umntanakhe, 'cause umntana dadewabo, angithi lo mntana mabheka uMawande uthi mamncane, uMawande nomntanakhe. And uMnini was not happy. He even cried for yo uMnini, guys, akezwa. Yes, he's a businessman, uyasave, because naku that date baba ubhadale ngemali yakhe yama-savings. Ushilo ukuthi imali yakhe yama-savings from amabhizinisi wakhe. He's business minded. Uyabona ukuthi bamkhulisa ngendlela ukuthi noma ngabe kungayenzakalani azimele, but the fact ukuthi into uma ingahambi ngendlela yakhe uyakhala, no, that is wrong, guys. I think that is something uMaYeni kumele ayibheke and ayi-discipline at a very young age, because izomnika i-problem. I-life ayihambi ngendlela yakhe. Even amabhizinisi angeke ahlale ahamba ngendlela yakhe. Kuzoba khona la afuna i-business deal angayitholi, athole omunye umuntu. Kuzoyenzakalani lapho? Because at a very young age yena sekajwayele ukuthi everything ihamba ngendlela yakhe. And another thing engibona ingene engcondweni kaMnini is this thing ukuthi he can see ukuthi abantu bayamthanda. Vele siyamthanda, nami nje ngime la, ngiyamthanda uMnini, ngithanda indlela acabanga ngayo, indlela aziphatha ngayo, indlela akhuluma ngayo. So uyabona ukuthi abantu abaningi bayamthanda, and even the channel is called Mnini and Siblings because nabo bayenze kanjalo. They knew ukuthi mamathi Mnini, everyone uzobukela. So le nto le engathi seyimngene engcondo, that is something kumele bayigweme asesemncane, azi ukuthi izinto azami ngendlela yakhe, and omunye umntwana makawinile amjabulele. That is all for today, bazala bami. So please comment down below, share, like and subscribe. Nginithanda ukuya nokubuya.